monikeza abantu into abayifunayo, awubasizi and awukwenzi in a right way, ngoba usathanda yena good ukuthi abanikeze into abayithandayo. And ngaleyo nkathi-ke abantu baduka even more ngoba uzobanikeza izinto abayithandayo. For example, uma ngase ubuza umuntu ukuthi ushodi ngani, uzothi udinga imali, the more umnikeza imali the more umfusela esilingweni sakhe, ngoba akakona phela. uNkulunkulu yena umuntu ohlezi azi ukuthi abantu badingani ukuze basizakale. Isitha sibanikeza lokhu abayitshela ukuthi bayakufuna, which is why la at some point uPeter wathi kuJesu, ungayi Nkosi ngoba bazokubulala uma uya lapha. Wathi buyele emuva Sathane, awuyazi intando kaNkulunkulu kodwa yabantu. Ngamanye amazwi isitha sangena kuPeter to rebuke uJesu ukuthi enze into efuna uNkulunkulu. uJesu wamrebuka uPeter enzela ukuthi uSathane engafezekisi intando yakhe. So into engizamayo ngizama ukuthi ukutshela ukuthi ngale nkathi unikeza umuntu into ayifunayo, akuyona into ayifunayo, yizwi kahle kahle adingayo. Wena uma ukhuluma uyamsiza, uma ufisa ukukhombisa abantu uthando, khuluma lento uNkulunkulu akuthume yona, leyo wakupha yona, iyona ezobalandayo ibavezele uthando.